Ngiyacela ingekhethe inkosi enkulu uNyazo lwezulu. Amen. Makuthiwa besingabalwanga bekuthiwa yofakazi bengeke ngisasukume. Sezidlile kodwa khona indaba engithintayo kumhlali phansi uthinta indaba yosizi, indaba yokuhlupheka. Isibongo mina kwaNjongo ngizalelwe eJolvet kodwa ngokuhlala manje sesilapha eMgaba Banibonge eMnyazi lwezulu. Mayikhuluma indaba yosizi ngizalwe emzini mina ebekuhlushekwa ekhaya kwangaxakekiwe kwakuhlushekwa kithi. Mawukhuluma ngenyama into esasiyibona ngoba idlula komakhelwane yakho eminye imizi ingangeni ekhaya. Incwadi kuzoba incwadi kaBhombela 8:40 noMateyu 10:35 noGalatia 6 noma Galatia 6 ngithi u64 ngoba posisi besikhona la itilongo ngizalwe emzini ohluphekayo. uShembe ekhona simkhonza uShembe sigijima siye ensimbini sishaya insimbi kubuhle sikwele dokotela kodwa kungekho ubuhle wendlu. Namhla abantu esontweni mawufika bekonxekile mawuhlupheka bandlulise bawudlulise ngoba akekho umuntu ohlala nawe ngoba wena ufana uhlala nawe. Ithi ingoma lapho ekhaya unothando uNkulunkulu nomsakithi asifuna futhi. Ngiyakhumbula ngemini kufika amakholwa ongesiyo amaNazaretha wafika amakholwa amaRoma afike lethu ukudla ngaba kuDisemba 24 sizonika ukudla ekhona amaNazaretha engasinakile futhi. Baba umdala wami uMshumayeli wengasho ebandleni ukuthi kulethe imali sinika ukudla babemazi akasebenzi. Ubaba wayesithile eNazaretha wahamba isikhathi uthenga emini uShembe semdinga ubaba wayesebenza eGoli eVelkom emayini khona uthe semdinga wamfaka phasi kwetrunk ngemoto wanqamba umlenze yafika inyanga yezulu ebusuku yena yathi thina mfana sifunayo sifuna ngosikhonza umlandela. Uthe semkhonza noShembe namudla usisi ufike ukhonza uShembe kumele uthathe isiqu Mateyu 10:35.
wabanjalo nakithi. Lwasipho, bekuke ngikhulumele nawe. Lwasipho usisi, ngabaleki ilanga, yasuka ngizalayo, yamathempeleni, yathi namhlanjena mina ngiyayihlukanisa ngithi shebe ngiyazi ukusuthingo. Yathi namhlanje ngiyayihlukanisa ngithi shebe uma ngosomdaleli bangibiza wathi mina ngizohluka kubo abantu ngicela Nkosi ungithathe emhlabeni. Wakhuluma kuyisabatha ithempeli silapho esileceleni. Kwakuyisabatha wamsonqubo wafika indoda kaJobo okuthiwa umthini. Yathi mayifika yathi ngimfowethu ngitholela umsebenzi uzohamba uyoshaya amatekisi. Wasuka lapho wasebenza konke walonyasi. Wasebenza ematekisini waphuma khona wangena ematrageni futhi abantu waphuma khona wangena ematrageni amakhulu. Yashintsha impilo sekhonisheme ngoNkosi. Sithokozani ngifuna ukuthi kuwe lolu sizo luphethe ekhaya hayi ngokushaka ngokufa ukhona shema. Noma bakuhleka abantu noma unehiye elilodwa noma ungenawo noma ngiyasebe esomntweni ufaka ongena behlezi. Mangenawo wena ufaka ukalika uthi ufaka oncakamanje. Kepha hlobo sami khona ithemba ukukunika lona linye lezingubo lezi ezinhle esiseka ngazo asingene ethuneni. Uma usulela phansi uzothi umshumeli udinga ukalika lo kalika ubawuthengela. Galatia 6 Qala ngoJakobe 2. Abanapa bazalwane bami ukholwa kwenu kuyo inkosi yethu ebongekayo uma ngene emhlanganweni wenu umuntu onendandatho egolide embethe izingubo ezinhle ungene noyimpofana embethe izingubo ezinhle nimbheke yena ombethe izingubo nithi hlala lapha kule ndawo enhle nibuye nithi koyimpofana yima lapha noma nithi hlala phansi kwesinabelo anikhethani yini anisiba abahlukanisayo abaney'nhliziyo ezimbi na kusizani bazalwane bami noma umthetho uyakholwa engenamsebenzi ukukholwa okungenamsebenzi kufile unothando ekhaya siyishumi kodwa bathathu baphilayo abawu7 baphansi bonke. Bayafika enyangeni yezulu uyafika emini ekhaya mama uthi Nkosi uthi baba sengixoshiwe emzini wami mina baba ngiyithola abantwana ngiyacela Nkosi noma ngiphatha yedwa nami kubonakala ukuthi nginayo inzalo. Uthi
umama yasukuma yalibamba itafula basho njalo abantu abaziyo bathe ifaka ikhavela ebovu bathe ishapa sonyawo ithi hallo awulo mnyama wayithatha into enhle uthi yasukuma ibamba idwangu ngile nkosikazi yathi namashembe sokunika ingane ezintathu yathi lesingane kuyoba umfana ube yintombazane uthambani uphinde uthole ingane bahamba ekhaya wafika waba nethemba wathi hayi uthe ushembe uzoyithola ingane sahamba isikhathi uthe singahlala isisu saphinde senzitheka waphinde emuva stezi wathi awunkosi ngithe sengimuhle waphinde wadlula yathi inkosi bengakabe yakho yathi ziyazaza ingane yathi zoba ntathu aliki izwe isho shembe aliki izwe kisho shembe elingaphili wethu sibathatha ibona inkosi waba yimi esaphuma ngezwi wabuda dewethu omfowethu sibathatha ngegama lenyanga ezwe labonga shembe noma kukhona ukuhlupheka sihamba nabo bekho ushaya uNkulunkulu bakhe kukhona bona khona indoda abasifuna ngayo eBhayibhelini indoda eyafunga noNkulunkulu ngenye imini yathi Jehova uma nginqobile impi ngicela Nkosi ukuthi uma ungiphamana nginqobele impi uma senginqobile Nkosi akuyaphuma qala emzini wami ngiyonikela ngakho kuwe ithi le ndoda uNkulunkulu uyiphila amandla yahamba le ndoda kaJafete yafika yayilwa impi uma seyinqobile impi uJafete wathi bashaya itilongo esuka empini ebuyela ekhaya waphuma indodakazi yakhe eyodwa waphuma yedwa nayo wathi hawu ukuthi ingane yami wathi kodwa ngoba ngazi isivolwano ngoNkulunkulu ukuthi kuyophuma kuqala yikho ngiyonikela uNkulunkulu wayithatha ingane yakhe wanikela ngayo wayishisa wayenza umhlabelo abangazazi Langaphesheya eMbumbulu ufike Nkosini yangezulu uyobika uthi baba impi ihlasele eMbumbulu abantu bayafa ubusuku nemini iyamuzi yangezulu ithi Mkhize wena uyesaba yini uthi baba ngiyesaba ngoba bayafa abantu uthi Mkhize wena uNkulunkulu hamba Mkhize ufike ekhaya uba semini uhlala emnyango Mkhize uthi baba uzongibona izitha uthi Mkhize uzofika lapha thina abashaka sobe sinawe masexakela izinto siyakhumbula ehlahleni masexakela izinto siyakhumbula ehlahleni sikhohle ukuthi lukhona